Hayi njalo, injalo, injalo, injalo ayijiki uma isinje. Yebo ngiyezwa. Eyi sukanini wemadoda. Shandu kandaba mthiya nkomo fokazana mthiya amahlahla. Shandu kangakanani nasentendeni yesandlu yenela. Yebo ngiyezwa. Hayi sukanini madoda. Ah! Hey we babu. Salokhe sithi sithi sithinta sithunuka. Alright. Impi yamlingani wakho ayangizwa. Impi yomuntu ophilisana naye. Hayi angizwa ngithini. Ake sithi ukithi kancane. Impi kamfazi wakho okanye impi kamnyeni wakho impi yakho. Oh Nkosi yami, hayi angizwa. Yebo, hayi sukanini madoda. All right. Uma kuhlanganiswa kunotho olenziwayo isigodi nesigodi asifani imindeni nemindeni imikhuba yemindeni ayifani imikhuba yendlu nendlu phakathi komndeni ayifani. Hayi mina, hayi ngikhule kagogo mina, hayi mina ngizalwe intombazane ekhaya mina, kanjani? Alright, umzala wakho yena uzalwe indoda la ekhaya eshadile, wes yaphuma yaba nesigcawu sayo yasinelwa. Yangizwa ngithini? Oh ngijula kakhulu. Oh okay. Hey, ngifuna ngiyayithunuka ngamabomu vele. Okay, oh ngibuye kaneno kancane. Okay, hayi. Kulungileke makhosi, ngizobuya kaneno yaso. Number 1. Bengubukanje. Yebo. All right. Impi yomuntu enimoya munye naye ngokugcwele impi yakho, impi yakho Nkosi yami, isitha sakhe isitha sakho. Mhla waku-understanda lokho, kuningi oyokubona, kuningi futhi eniyokunqoba, ngoba abanye beza emzini yenu hhayi ngoba bezonethezeka. Hhayi angizwa, hhayi ngoba bezonethezeka, abanye beze ngokuzodlibhiza. Kuhleke ukubambisana, ikakhulukazi uma izinto nizenze nayigogoda. Angeke kuze uchazelwe mina, ngiyena wakini, angiyena wakini mina nangebhadi. Buza abakini. Uma ungazi ukuthi abakini ngothini, awubuze labantu abakulobolele, tshele bona bahambe bayokubuzela lapha. Phinde idikide leyo ndaba niyikhulume nodwa. Mina ngiyena wakini mina nangebhadi, futhi angiyena umngani wakho. Ibuke lonto. Thank me later. Niphile njalo niyezwa. Ithada. Sharp.